Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane ngenxa ke yokuthi la ekhaya amandla omuntu kasiwadli sike sakuveza lokho ukuthi ke uKhuzani kwesinye sesikhathi iyayibe namandla kakhulu mangabe ke kwenyukela kunengoma yakhe ethi ke usiniso kohlanya kule ngoma ke sizokulandela kamanye kamavideo abekade ke nawo kuyona ke lempela sonto nokade kwenzeka ke emcimbini yahlukahlukene uKhuzani umfowabo Mpungose ke nokuvalile kulezi insuku ngale ngoma ethi usiniso kohlanya njengoba ke sibuka abantu ke beyilingisa ngapha nangapha lokho ukufaka phakathi ngisho izingane ezincane nazo ke ziyayilingisa le ngoma zilokhu zithi ke isiniso kohlanya abasakazi basiniso kohlanya abasebenza endaweni abasebenzela kuzona basiniso kohlanya naye imbali uze ke siniso kohlanya uma ngabe ke semenyiwe ke emcimbini sizokulandela futhi uphinde ubone uze wazitholela ke ngisho ukhisi kweminye ke emcimbi lapha aqatshulwe khona ke bukhoma naye waziwa ngasi ukuthi uzokwenzani emva kokuwa eqeda ukusinisa kohlanya njengoba ke sikuveza ukuthi ke lensizwa noma ngayikuphi lapha ehamba khona ke ihamba ke sinisa kohlanya Khuzani umfowabo Mpungose ke nokho njeke lapha ke kuhlala kwenzeka lokho esikhathini ke esiningi uma ngabe ikhiphe ke album ukuthi kuye kube ke nengoma eyodwa okuyaye kube ukuthi ke abantu ke bathanda yona abaningi sebekhale ngokuthi ke lensizwa ke ichela ke intelezi embi e-studio uma ngabe ke izo recorder lokho kufakazelwa ke izenzo ezenzakala ngalesikhathi uma ngabe ke sekuphume ke album yakhe ngoba abantu basuke behlanya ngapha nangapha kusuke kuhlanya ngisho izikhulu zikahulumeni uma ngabe ke zimqashile uhambele ke imicimbi ehlukahlukene okufaka phakathi njeke lapha ke Men's Homecoming imicimbi ebikade ke seFolkrust kuleli laseMpumalanga lapha kube kade ke ku Men's Homecoming nokuyilapho khona kubonakala owesifazane ekhihleke sikaNandi isililo wakhala ebuza ukuthi kukhalelani washo ke waziwakhomba kuKhuzani ukuthi ke ukhalela kuKhuzani nango wesifazane ke etetema noma ke lila ekhalela ukuthi kubona uKhuzani ngamehlo nokungenzeka futhi ukuthi ke neYanga Master ebikade ke sidlala ke indawo ke yayo Namtanda. Nangilida ngathi. Ngikusakhulu. Ngisuka le Mpumalanga ngoba ngithenga zokufika. Othibela ngibashiye endleleni. Njengenhlala yenza ke lokaMpungose ubeke sezehlisa ngaphambi kwabelungu bakhe wabeke secela uxolo ngenxa ke yokuthi wempintshekile kimcimbi eminingi kube sefeza ukuthi kuyaxolisa kakhulu ngenxa yokuthi kuqhamuka laseMpumalanga phela ubekade seFolkrust kanjalo ke naseMbombela nokuyilapho bekade keqashwe khona njengoba shilo ukuthi kamandla akhe kasiwa ngeke siwahle sizokulandela ivideo yakhe eseFolkrust lapha azathola khona ukhisi bamqabula bukhoma kazi intombi kabani le eqeda ukukhala kule video sibuya kuyo kanti yona lena eqabula uKhuzani bukhoma njeke phambi kwamakhamera kuyona ke le video yona intombi kabani awuhlala uthula ubuka